Okay. Uyabe usuyayishisela ke lapho ke moyishisela bese uyakusho kokufunayo uthi ke lo baba angingakhohlwa ukuthi ngikhumbuza ukuthi indoda le ngikhuluma nayo ngabe sengenza kanjalo ke bami ngase sengikulindele ukuthi ngizohlangabezana nani into engangizohlangabezana nayo kwayizoshintsha vele leyo nto njengoba ngibiza ngendoda kwakuzoba isuke izolala nami. Okay. Ngiyakhumula ngigeze ngikhumule njengomuntu osuke elindele umyeni wangempela noma indoda yangempela bese-ke ngilala embhedeni-ke bese iqhamuka-ke kahle-ke ingithandele bese kumsila wayoyibeka lapha endaweni noma yona phela ingezokudlokodla njengokudlokodla lokho ukuthi usukulala nomuntu kodwa uyeza ukuthi khona kahle kahle senza ucansi la. Kusekufa izinto ngathi iy'lwane zakho seyivuka manje. Inibingelele ngiphinde namukele eMakhaya TV bafowethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibe nani. Namhlanje-ke njengoba kade senzwile sinosisi la onodaba olubucayi esingazi noma mhlampe lizosigaxelisa noma luzosibophisa noma kuzowenzakalani kodwa ngoba la ekhaya sisemakhaya sesikholela ukuthi yonke into fanele siyikhulume ngoba asifuni ukuthola ukuthi sekunenkinga. Bafethu ngibona udaba olubuhlungu olutrendayo kulezi iy'nsuku la khona kukhona ubaba akuthiwa uboshiwe waboshela icala elingalazi makushiwo angeke ngiyazi noma iqiniso noma manga waboshiswa udade wabo yinkinga zomndeni. Bafethu sewamndeni wasemakhaya asikwamukeli into enjalo ingakho sithi ngaso sonke isikhathi fanele sihambeni siyohlala kwagogo sihlale phansi siyikhulume sihlale e-dining room kubiza umshana kubiza u-anti kubiza umkhulu kuze kubizwe ngisho ama-extended families ixoxe indaba kungaze kube khona abantu ababolalanayo emndenini kungaze kube khona abantu abathakathanayo emndenini kungaze kube khona abantu ababophisanayo emndenini ngenxa yenzondo esuka ngaphansi komndeni esingayazi ukuthi ikhanda obani. Ingakho-ke namhlanje sithi thina iy'ndaba ey'kanje siyesikholela ukuthi wonke umuntu ufanele ayikhulume ngenze ukuthi yasakuyikhuluma nomndeni wakho nala emakhaya. Ingakho sithi kusemndenini la ungayikhuluma yonke indaba yakho siphume ney'xazululo. Ngiyakuthembisa bonke abantu abafika la emakhaya zonke iy'nkinga zabo ziyaxazululeka nathi secabanga ukuyibulala bayaphila namhlanje. Bafethu ngicela ningakhohlwa ukujoyina EasyBet niyazi ngabaswenzi lamavidiyo kubu EasyBet. EasyBet is the best. EasyBet iwona osenza ukuthi ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuthi si-arrange sikwazi ukudibana nabantu abasuke besibhalele siyeMakhaya TV. Bafethu ukujoyina EasyBet kulula. Ngizofaka ilinki la ku-description wena uzoklikha kuleyo linki bese ujoyina ufake i-promo code ethi stay50 bese kuba nendathana-ke emkomelo ozoyithola ngoba nje kulesine namhlanje maningaba amagame adlalayo aphesheya. Umuntu uzothi sithe amabhola ku-international break ngizobheja kanjani bayadlala bafethu ama-team ayadlala ama-team ikwati ama-national team ayadlala. Ngicela siqhubekeni sibheje ngo-EasyBet sisebenzisa i-promo code ethi stay50 makuthiwa wasiwenze kanjani khanda ifone thenga ifone entsha usebenzise le promo code. Ngalokho bafethu sokwazi ukuthi nje iy'tori silokhu siyilethile silokhu si-engage silokhu sixoxa somndeni wasemakhaya. Ngicela futhi ningakhohlwa bafethu ukujoyina ipage lethu la kwa-Facebook eMakhaya TV ufike ulike lapha ulandele ngoba ezinye iy'tori sizozithi fahla ngenzeka ukuthi une-Facebook data awunalo idatha la wonke ngiyakucabangela nawe ezinye iy'tori sengizoyithatha ngiyifake ngapha ku-Facebook. Ngiyacela ukuthi nihambe nilapha ku-Facebook nifike niciphizele u-like and follow eMakhaya TV. Siswami ukubingelela ngiphinde nomkwamukela eMakhaya TV. Yebo sawona. Singaphila ungixole kakhulu ngokukhuluma. Ngiyazi abanye abantu abayithandi le intro yami bathi wena usimoshela isikhathi ekhaya-ke la sebemagange ukuze ukuthi usisi usibhalele ngabe kwenze njani. Nginenkinga la wena bhuti ngesinqumo sami engasithatha. Yebo. Ngingazi ukuthi ngiyazonela vele entweni ekade ivele isiqala ibheda. Yebo. Ngizoyiqala kanje lento nginamabhizinisi la ngithi ama-beautician, beauty therapy or ama-technician, ama-nail technician. Okay. Ngidayisa iy'nwele ngenza iy'nzipho siyasifaka ama-lashes senza i-makeup abashadayo nani nani. So ekuhambeni kwesikhathi ngingabona engazuthi mina wami umsebenzi awusaveli angisagqami njengasekuqaleni. So ngabe sengithi ake ngihambe nami ngithi ngiyozama
ngoba ayi ozakwethu impela bese ngibona ukuthi ngathi sebengaphezulu kakhulu kunami. Okay. Ngabe sengihamba-ke ngiya kubaba engamthola nami la eThekwini ngoba ngumuntu osuke emakhaya engize ngendaba zomsebenzi ngala. Okay. Engamthola-ke impela ekuthiwa uyayenza into yakhe, nami-ke ngisizwa omunye wethu shuthi oseke wasizakala. Okay. Yabo futhi mangikhuluma lento bhuti. Okay. Ngingaqinisekisa la sisukuthi ungakhululeka ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe wena uyayijaja. Ngicathile ekhaya i-concept seyikhanda ngokuthi kufanele sikhulume indaba futhi ngaphandle ukuthi sikwehlulele. Yabo. Ungathatha nje isikhathi sakho singakulinda or ungaqhubeka. Hayi ngezwe. Shuthi mengabe ngifika kubaba loyo owanginikeza usizo. Ngifike ngikhale ngendlela engakhala ngayo ngisho ukuthi ibhizinisi lami limile. Ongangokuthi ngase ngibone ukuthi sengirentela ubali. Ubaba loyo angithembise nje ukuthi hayi ngizokusiza. Kodwa imali engizoyidinga kuwena ukuthi unginikeze u45,000. Ngimchazele ubaba ukuthi hayi baba mina imali ebenginayo kwamanje. Mhlambe bengingakunikeza ku30 bese mhlawumbe ke sengibona ke ngendlela ke. Ubaba lo abesethi hayi kulungile. Vele mengabe siqalile sengisizakala ngizobe sengibuya ke sengikhokha ke kahle ke. Hayi ke ubaba anginikezeke angichazele nje kube clear ukuthi hayi ngizokunikeza into ezofana nesithwalo, angangichazeli kodwa ukuthi uqonde ukuthi isithwalo lesi. Okay. Anginikezele ke angitsheleke imigomo nemibandela akwakumele ngilandele. Ebese ethi angenza isiqiniseko sokuthi la ngibeka khona lento le akungeni umuntu khona. Ngiqinisekisa ukuthi ikamera noma iroom lami ngoba ngifika ngamchazela ukuthi angihlali phela ekhaya la engaqinisekisa khona ukuthi akungeni umuntu. Ngamchazela ukuthi hayi ngila emafletini la eThekwini. Wabe sethi hayi kulungile angenze sure kodwa ukuthi la engilala khona ila ngangeni khona uNombala. Ngimchazela ukuthi phela kuyenzeka nami ngivakashelwe umahlekisane wami athi hayi akunankinga as long kungangeni kungagcwaluzwa nje kuleyo ndawo. Hayi ke anginikeze ke into ayifakwe esigubhini nje enamafutha bese uyifaka kwenye into engathi i-tray noma ngokuthi kuyiplate elikhulu. Okay. Uyabe usuyayishisela ke lapho ke moyishisela bese uyakusho kokufunayo uthi ke lo baba angingakhohlwa ukuthi ngikhumbuze ukuthi indoda le ngikhuluma nayo. Ngabe sengenza kanjalo ke nami ngikhumbuze ke njoba ngiyishisa phela into leyo. Njengokuyalelwa kwami ngase sengikulindele ukuthi ngizohlangabezana nani. Into engangizohlangabezana nayo kwayizoshintsha vele leyo nto njengoba ngibiza ngendoda kwakuzoba inyoka. Wabe sehlukanisa nensuku ukuthi fanele kube ukuthi ngidlulisa izinsuku ezimbili. Fanele ngilindele ukuthi emva kosuku lesithathu sengibonana nayo ngidlulise ezinye izinsuku ezimbili kolesithathu ngiyobe sengibonana ke nayo ke. Hayi ngikwamukeleke lokho ngoba indlela inzuzo wayethe ngizoyithola ngayo nebhizinisi lami ngendlela elizodlondlobala ngayo. Nje nami ngibona ukuthi hayi kulungile ngizokwenza ngoba vele nami ngiyafuna ukuthi ngibe lento engifuna ukuba yiyona. Manje inkinga isiqala lana ke. Sengenzile lento senginesikhathi ngiyenzile and ubaba emva konyaka lo phelile wangikhubuza ukuthi ngiyamkweleta. Mangibuyela kena ngisho ukuthi phela into ongithembise yona ayikakokwenzeka athi ngeke iziyenze imali yakhe ingakopheleli. Okay.
kwabe sekungiphoqa ukuthi ngihlanganise le mali ayisisele ngakumina ngayihlanganisa ke ngabe sengiyibuyisela kuyena. Yaphelela imali yakho. Yaphelela-ke imali. Kodwa namanje angiboni into engiyenzayo. Kunalokho-ke sengicabanga kwakuyeka vele kwakwenza le umsebenzi ade ngiwenza ibhizinisi. Akwenzeki lutho kunalokho sekunoshintsho oluningi oselenzeka. Umahlekisane wami usephenduke angangizothini usisi yoyo noma isidididi noma kwenzakalani. Wayeka ukusebenza. Ayi. Okay. Uxolise ngesikuphula ulimi. Ukuthi ngithanda ukuthi indaba ingaseqi. Mhlawumbe akusithona sonke abantu esikwazi ukusummarize umuntu uma esaxoxa. Ngoba nami nje ngeke ngiqamba manga sengididekile. Ngizoqala nje ngibuza ukuthi uthe ubaba lo inyanga. Wamazi usula eThekwini. Wamazi kanjani? Ngingaba naye nje umngani owangitshela ukuthi bona benza ngani. Uthi ubaba wakunika into athi ufike endlini uyibiza ngendoda. Yebo. Okulindele ukuthi kuzophenduka kube inyoka uma ukushunqisa kuvuka. Yebo. Uyakusho ukuthi kwathiwa udlulise 2 days kwelesithathu uyobonana naye. Nibonana bese nenzana. Mengabe sesibonana isuke izolala nami. Okay. Ngiyakhumula ngigeze ngikhumule njengomuntu osuke elendele umyeni wangempela noma indoda yangempela. Bese ke ngilala embhedeni ke bese iqhamuka ke kahle ke ingithandele bese kumsila wayoyibeka lapha endaweni. Noma yona phela ingezokudlokodla njengokudlokodla lokho ukuthi usukulala nomuntu kodwa uyeza ukuthi kona kahle kahle senzocansi la. Lokho kwenzeka ngaso sonke isikhathi mayisukile namhlanje uphinde ubale 1 2 uphinde ubuyele. Yebo impela njengokuyalelwa kwami. Okay. Makuthiwa kulezi insuku ongalali nazo usuku ulala wedwa ulala ngepeace ku right. Hayi ngiba umuntu nje okahle ophilayo. Nophela ngiyeza nomuntu wami ithuba phela. Okay, nanomuntu wakho niyalala? Yebo siyalala. Okay. Kuba njani mase kuthiwa wenza ucansi nomuntu wakho? Hayi akubi nalutho awukho umehluko. Okay. Kodwa manje ukhala ngokuthi umuntu wakho akaseswelwe umuntu owakuchaza usephendukile njengamanje. Abo nje bhuti mengakuchazela kahle ushintshile. Ushintshe ngalendlela ukuthi unokuzikhohlwa kwayiyena. Angazi noma angazi mina ukuthi kwenzakaleni. Okay. Uma ubuyele enyangeni sekuphela unyaka ithi ingoba uyikweleta. Yebo ngasikhathi last year ngabuyela kuyena ubaba loyo. Mangibuyela kuyena wathi bengeke kuze kwenzeke imali yakhe engayikhokhanga. Kodwa isithwalo sakhe sikhona siyaphila. Isithwalo sakhe sikhona siyaphila inkinga. Akwenzeki into engangade ngithi ngiyayiyela. Okay. Abe ngifuna ukuzwa ukuthi phela okungenzeka umuntu ethi ngoba kwangikhokhele akwenzeki lutho kanti nesithwalo naso sithule since wena sikhona niyaqhubeka niyalala. Siyaqhubeka nesithwalo sakho baba siyalala. Kodwa mina into engangiyiyele njengenzuzo nokudlubala kwebhizinisi akwenzeki. Okay. So mase umnikile imali yakho usuke wayo womtshela ukuthi cha baba angisakweleti kodwa lutho namanje. Ngibuyelile nini kuona lo nyaka lo uqala. Ngamtshela ukuthi baba seyiphelele imali yakho. Njobe isiphelele namanje kusathuli. Wangibuza ukuthi njengoba ngiye ngilale nesithwalo lesinyoka yami kuyeke kwenzekani ukuthi ngaphinde ngalala nomuntu wami. Ngabe sengivuma ngathi mina yebo ngiyalala nomuntu wami ngangikuchazelile nje ukuthi ukhona. Wathi into eyenza ukuthi kungabe kusenzeka ke manje ngoba ngilala nenyoka yami ngiphinde ngilwale nomuntu wami. Shuthi ingakho singanawo umdlandlo ukuthi siqhubeze ibhizinisi noma ini manje abonje. Mina ngisazi kodwa okay. Yena ke mawukuba uthi
wena into ezothi kungenzeki lutho ngoba ulala nomuntu wakho uphinde ulale nesilwane futhi isilwane sinesikhwele. Uveza kanjalo phela. Mengimbuza ukuthi kwakumele ngabe wangichazela ukuthi mengabe ngithatha lento fanele ngingabi nomuntu omunye eceleni kube kusho ukuthi kubusa yona empilweni yami. Uthi phela kwengekaza akwazi ukungitshela konke okunye ngakumele ngikubone ngendlela angisiyingane. So ubaba uwillingi-ke ukukusiza mhlawumbe ukuthatha isithwalo sakhe back or ukukunika isithwalo esisha or ithini into yenu manikhuluma? Usethe yena awawenze wakhe umsebenzi akukho okunye angangisiza ngakho. Angiboni ukuthi ngenze njani ngazo. Okay. Lo mbuzo ngiwubuze ngoba angifuni ukugxambukela. Mhlawumbe usisi ngokwakhe siMakhaya TV befuna simsize ngani? Mina bengicela nje okokuqala ningangisiza ngakho ukuthi siqale sisize lengane yomuntu esingene enkingeni ngenxa yami. Bese ngicela bandla angazi ningisuse isithwalo noma angazi kodwa nje isikakhulukazi lengane yomuntu esisenkingeni ngenxa yami esiphenduke angazi ngisuse isithunzi endlini noma usaba into eyahlezi ithule nje engazi ethunguzelayo. Okay. Wena awunakho ukusola ukuthi mhlambe umuntu wakho unje ingenxa yalesithwalo lesi? Nginako ukusola okukhulu. Kodwa manje inkinga angazi ngingamsiza ngani. Ngoba la ngikhona yena akazi lutho ukuthi kwenzakalani. Okay. Umuntu wakho ngicathi uyamazi umuntu onjani uyabathanda abantu beyinyanga uyakholelwa emasontweni ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe masingathatha umuntu wakho siyomlapha separate. Yabo because ngicathi okwakhe akufani nokwakho inyoka eyakho. Ngicathi nalokho kulapha kwakho mangathi wakho umuntu ongathi engakulapha yena engakulapha ngenye indlela mhlambe wena singabuyela enyangeni siyinxenxe ukuthi kukhiphe lento yakufaka yona. Angazi ngathatha i-decision kodwa umfowethu ngicathi ngalula ukumlapha since yena akayi-own inyoka mhlambe yona iyamcindezela or imenza whatever imenza yona kodwa ngicathi bengamlapha abantu abakwazi ukukhipha izilwane bemsuse noma yini le emthwele. Umuntu onjani engavuma masingathi mfowethu sacela ukuthi sihambe siyolapha into kanje? Njengamanje njengoba enje angimqondi nami noma ngavuma yini kodwa ube umuntu othanda abantu like unabangani uhamba ubukela ibhola estadium umuntu ophumayo ayoyiphuzela kokunye siyaphuma sobabili. Manje njengoba sengubona umehluko ngoba abangani bakhe akasana ndaba nabo sebafika endlini baze bayeke usenoshintsho olukhulu. Angazi nami ngona mikuthiwa ngiyaqala ngimtshela ukuthi hayibo kahle kahle simele sihambe sobheka usizo endaweni ekanje angazi ukuthi ngiqale ngiyithini. Okay. Ngibukela emakhaya ngicathi udaba salizwe usisi wafika eThekwini wavula ama-salon la ba-installa khona iy'nwele benze iy'nzipho. Niyazazi lezi zinto lezi zabantu besifazane ezenziwa ngemali yamajida ngemali yamadoda lapha. Usisi wayezamela ngaleyo ndlela ngesimo sokuthi ibhizinisi akasaliqondi. Wakhuluma nomngani wakhe-ke umngani wakhe amlayela ukuthi yena into yokuphila wayithathaphi. Nosisi waya-ke lapho bamnika into yokuphila ngoba uyasho ukuthi phela ikhona angeke athi inyanga yadlala ngami yamnika mayekube inyoka ikhona isalala naye njengamanje kodwa inyanga ikhala ngokuthi walala nenyoka walala nomuntu wakhe ukuthi umuntu wakhe njengamanje usenkingeni because usesiyoyoyo usesithithithi usengathi nje umuntu okhubazekile or ohanjelwa umqondo. Owami umcabango mina bengakufisa ukulapha umfowethu oqala hayi ngoba udadewethu ngimehlulela nomani ngicathi ukulapha kwabo akufani angazi kodwa mhlawumbe lapha emakhaya ningayibona kanjani nina le ndaba la kodwa na usisi-ke ngiyafisa ukuthi esizakale. Ngiyafisa ukuthi uma kukhona abantu abazinyanga inamba yala ekhaya bayazi 063 255 4738. Ngiyacela futhi bafowethu bodadewethu ngiyacela nani bafethu ngiyacela
ngasho ngathi ufuna ukuthwala akathwale, kodwa angeke ngiyi-advertise le nyanga le. Ngiyazi abantu bavele befone sebeyayifuna le nyanga. Usisi ungitshelile inyanga esayidini, ngiyayazi iyaziwa, abanye abayazi, kodwa angeke ngidedele iy'namba zayo, angiyi-advertise ngoba ngingenayo ituro nje. Mhlawumbe uma ngangithengela iy'turo-ke, hhayi-ke ngingasho ukuthi nayi inyanga yalapho usisi. Uma ngingakayithengi le turo nayo le nyanga ngiyi-advertise. Njengamanje into esizelelayo ukuthi usisi asizakale. Ngiyacela uma kuba khona inyanga oyaziyo, khona inyanga eyasiza umuntu. Yabo, khona inyanga engiye ngayibona kumfowethu Real TV1 yaseMaritzburg isiza umuntu owayenenyoka esiswini. Esengikulindele bengilokhu ngiyilandela udaba lakhona, ngifuna ukwazi ukuthi uthi inyoka yakhe yaphuma nesiswini. Uma kuba yaphuma leyo nyoka esiswini, ngizoba umuntu oqala ozothatha usisi ngihambe naye sishone lapha, khona lapho. Yimi ngizoba umuntu oqala ukwenza lokho, ngimhambise usisi sihambe naye siye kuphi eMaritzburg. Kodwa nawe lapha emakhaya makuba mhlambe ukhona umuntu omaziyo, ukhona umuntu wangakini, ukhona ubaba Dlamini, ukhona ubaba uButhelezi, ikhona unyanga usibanibani uGonondo nimaziyo, ngingathanda ukuthi nisilayele kuma comment, nisithumelele umlayezo, nisithumelele ku Facebook, nisisize ukuthi sikwazi ukuthi nathi senzeni, sisize usisi. Amaqola ke ngiyawabonga. Iqola ngilibona lisang WhatsApp mina ukuthi ake iqola ke leli. Osomathuba ngiyababonga. Ngicela nje sisizaneni sakho umndeni oqotho ongenamaqola, ngoba ngelinye ilanga angifuni mina ukuthatha umuntu iqola nami lingiqole ngilise lifike li-charge usisi u-30,000. Ngibona usisi usekwisho yase-TV usethi lo mfana lo wasemakhaya TV wangithatha wangisa enyangeni womngane wakhe yafika yangiqola u-30,000. Angifuni nangelilodwa ilanga ukuthi ngiyithole kuleyo nkinga. Ngakho ngithi ngicela usisi masimsiza, simsiza ngendlela eqotho, simsiza ngendlela eyiqiniso, noma simbonisa ngendlela eqotho, simbonisa ngendlela eyiqiniso. Okwenzeka ngaphast angeke ngokujaja. Abafuna ukuthwala abafethu abathwale, kodwa mase simo sesikanje ila umndeni ongena khona, ngoba thina siwumndeni asilahlane. Siswami, yebo, ngicathi mase sifela ekhaya akaze basilahla, bayasithumelela abanye abantu abakhomenti, bayasithumelela imibono yabo ku WhatsApp. Nami ngizobona ukuthi ngenza kanjani, kodwa udaba lakho ngiyalisaba. Manje ngiyathusa ngibona nobuhlalo obungaka ufakile, angisazi noma mhlawumbe obunye babo indlela ocontrola ngayo le nyoka. Ugcine nini ukulala nale nyoka? Hayi ngigcine kuthangi. Afethu ngicela niqhubeke nijoyine u-EasyBet nisebenzisa i-promo code ethi SITHE50, ni-like i-page lethu ku-Facebook Emakhaya TV, ni-like lapho ni-followe. So lokhu sinithulela zona indaba lezi ngenzela ukuthi ngiyiposte ku-YouTube. Uma ungenalo idatha la ku-YouTube ngalelo langa ngiphinde ngiyifake na ku-Facebook, uyibuye na ku-Facebook. Engakusho nje ukuthi emakhaya asiphephe, siphathe kahle nosisi, so hamba sibone ukuthi nathi sihamba siphelelaphi. Bye bye.